Bantu bakwaZulu Natal siyanimema emgubheni weLembe. Ungumgqibelo ngomhla ka-23 September. Estenga High School Sports Field, enkundleni zemidlalo esikoleni saseStenga, kumasipala wakwaDukuza ngaphansi komasipala wesifunda iLembe. Siyogubha umbumbi wesizwe samaZulu. Unodumehlezi kaMenzi, usishaka kasishayeki kanjengamanzi. iLembe eleqa amanye amalembe ngokhalipha. uShaka ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yaseMshobeni. Teku labafazi bakaNomgabhe betekula behlezi emlonzini. Bethi uShaka kakubusa kakuba nkosi. Asiphumeleleni ngobuningi bethu. Xhumanani namakhansela ikakhulukazi kumasipala weLembe. Nixhumane namakhansela nama-ward committees nithole